Haleluya bangcwele, asize ngaphambili sizofakaza ngegama elihle. Haleluya bangcwele, igama elingaphezulu kwamanye amagama, ngoba akhona amagama abekiwe emhlabeni. Haleluya bangcwele, ayakhothanyelwa, kodwa amagama akhothanyelwayo afanele abekelwe into ethile ukuze akhothanyelwe. Kodwa leli gama elaqhamuka emazulwini asilinika lutho leli gama, kodwa yilona elisenzela izinto ezinkulu. Haleluya bangcwele, egameni lenkosi yethu Jesu siyabonga. Ngiyababona ubufakazi selufaka. Haleluya. Sengimfumene onokubongwa, ngimfumene onokubongwa, ngimfumene onokubongwa, ngimfumene onokubongwa, ngimfumene onokubongwa, ngimfumene onokubongwa, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Haleluya. Amen. Ngibingelela ubaba umpostoli, ubaba uNsibande nomama uNsibande. Ngibingelele abafundisi bonke abakhona, omama bonke abakhona, nabantu abasha nabancane egameni lika Jesu. Inhliziyo yami ithokozile ngalolu suku ukuthi ngibona umpostoli engimazi ngimlalela la kwi-VN. Ophambi kwenu bazalwane, ugogo uMakhumalo wakadlungwana everele. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi angihlelele kanje. Impela nginesiqiniseko sokuthi singabakhethiweyo. Haleluya. Ukuba khona nje la ungabusangabazi ukuthi nawe ungokhethiweyo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osebenza emfihlakalweni. Ngibonga nje ukuba khona kule ndawo ukuthi kwaputshuka komunye umzalwane obeyazi lemvuselelo wangithumelela nami ukuthi hayibo ngathi mangibheka ngathi hawu inceku yaNkulunkulu isila eduzane OThongathi, phela isenqulwini la OThongathi. Angikwazi ukuthi ngingafinyeleli nami. Ngiyabonga ke ngoba bengingafisa ukuza kodwa ngesimo sempilo ngingakwazi. Nakuba ke thina esithi uJesu Kristu inkosi siyaphila bazalwane. Siyaphila nje ukwazi ukuyivukela ubezwe nje abanye athi umuntu hayi ngithi ngifuna ukwenza ukuthi akwenzeki. Mina ngivuka nje ngumqabaqaba ngoba mangivuka nje ngithi uJesu Kristu inkosi. Noma kukhona ubuhlungwane obuthize engibuzwayo ngivese ngithinte lapho kulowo ndawo ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Nangempela ngivele ngingabe ngisazi ukuthi lobo buhlungu buphelelepi. Asihlaleni bazalwane sizithokozise ngoJehova. Sizondle ngokukholeka ukuze sizodla okuhle kwezwe. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Inkosi ibe nani bazalwane nonke. Ngathi singabuye siphinde sibonane futhi kumnandi kunje. Amen. Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Angisezocula, likhona iculo ebelisenhliziyweni yami, kodwa angisezocula. Ngibusisekile naleli culo umema. Sasisebenza kamaphumulo naye, sesificana la ngenxa yekhaliso. Siyabonga-ke umqoqi wethu. Umemdlungwane nje sazana emsebenzini. Uma kwangahambanga kahle ngabe sengihobile. Naye ngabe uhobile ngoba ngimcicishile lapha ngayobingelelana naye. Kwabamnandi ngabona ukuthi ulethwe la ikhaya lethu. Ngithi kuJesu Kristu inkosi. Okhulumayo ngiyaxolisa. Okhulumayo umama Makhumulo ngisuka eBhamshela. Mina ke ngifisa ukubonga
inkonzo baba sifundise yona yomkhosi. Inkonzo eyisimanga. Ngaba semkhosini ke ngokwengqumela mina ngangasho ubaba ukuthi ngizoba semkhosini ngaxhumana nengane kadadewethu ngifisa ukuxoxa nodadewethu umdala wathi nje ama network anti inhlobo sahanjelwa yigubhu likagesi asikwazi ngahlupheka bekukhona bengifisa ukudlulisa ngahluphekela abakwethu ngisemkhosini ngizwe izingane zami zithi nangu malume ngijabule ngiNkosi yami ngiyabonga zize zithi mawoza umbingelele ngangibele hayi ngithi kulungile siyeza isikhathi sokukhuleka ngizombona ngaso sashaya isikhathi sokuthi siyathandaza ntambama ngaya kuyena sabingelelana ngamamukela wayesesho ukuthi uzohlala nje insukwana la ekhaya bazalwane ngibonga uNkulunkulu ukuthi wafica sikhuleka ngomkhuleka baseRoma ngamtshela ngamchazela ngawo ngabona ukuthi futhi uyayimukela lento uyayithanda wangena kuyona naye njalo masikhuleka siqala ngakho bese mhlambe kwelinye ilanga ngibanika amathuba kwelinye ilanga kukhuleke mina sengiphethe manje engikubongayo bantwana bakaNkulunkulu njengoba ngizela ngibonga lembobo evulwe uNkulunkulu ngokuthanda kwakhe ufike sesihlelile ukuthi siye eBay ngihleleke imoto yomunye umntwana wami savele sagcwala ngathi ngoba umalume akazukwazi ungena uthe makuvela ukuthi kuziwa la ngathi ngiyayicommit ekutheni ngizohamba ngiyothongathi benginendlela namhlanje ukuze umalume naye abe nenhlanhla abone labazali bethu bokomoya abasifundisa izinto ezinhle njengoba ngikhuluma nje ngenkonzo yomkhosi kukhona engenzele khona ngibe nephupho ke ngizolishare naye ubaba uMphostoli Nkosi yami mangabe ithuba livuma ngoba uyena engimphuphe ekhuluma izinto nami angikwazi ukulisho okuningi abantwana bakaNkulunkulu ngalokho nje ngithi ngiyabonga uNkulunkulu futhi ngiyafisa ukuyihamba le ndlela ngiyafisa uNkulunkulu angisize ngisho nabantu abami sengibona nondodakazi omdala ngibaxoxelile ngiyabonga ngithi ilona lo ngifisa ayithathele azithathele ngibalethele lokho nje kule ndawo ukuthi ilona lo akayithathele ngoba nami ngithatha okwami nobani uthatha okwakhe ngijabulile ke efika umalume ngisazohlela nokuthi sihambele nodadewethu abayi kuze le ndaba ingagcini kumina ngoba abasemzini ke bazalwane ngabanenhlanhla ngashadela emzini wabazalwane bona bayayazi le ndaba umndeni wami benginenkinga ngawo kodwa uNkulunkulu uvele wamletha umalume kusho ukuthi sekuqala kwezinto ke ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu noma kungelutho nje bantwana baNkulunkulu ngoba mhlambe komunye kodwa kumina kube kukhulu ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uJesu Kristu inkosi
Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyathobeka ngibingelela umpostoli ubaba Nzibande, ngibingelela umama umpostoli, ngibingelela abefundisi bonke, ngibingelela omama befundisi, omama, obaba, intombi, insizwa, no-Sunday school nomqondisi wohlelo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Bengibhale iphepha lapho iheheba amaheheba nje amaningi bengiwabhalelwe ubufakazi ebengifisa ukubuthula, kodwa ngeze 4 minutes ngasaba, ngabona ukuthi ngothi ngisasukuma umqondisi wohlela besathi ngicela uhlale phansi ngoba engathi ngeke ukwazi ukugcina umthetho. Abazalwane ngize ngiphethe nje ngunozipho wakamiya, ngivela kamaphumulo, ngumntwana kaNkulunkulu o-under construction. uNkulunkulu asayilungisa kakhulu impilo yakhe. Ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu ayilungise kuze kube sekupheleni kwensuku zami. Amen bazalwane. Nginobufakazi ukuthi kungobe sonto lonke uNkulunkulu angifaka kule emkhosini kumhla ka6 ngathi ngenza nje umkhuleko wasekuseni entathakusa uNkulunkulu wathi ucela ngene emkhosini. Ngase sengiyalinda kwakumgqibelo, ngase sengiyalungiselela ukungena emkhosini njengokulungiselela ubaba asifundise ngakho. Umkhosi ngizoqala ke ngomsombuluko. Uma kwathi ke kwathi ngesonto kuzosuka kube umsombuluko, ngase sengiphupha ungena endlini emqashweni la ngiqashe khona, ungena icrocodile, kuze icrocodile enkulu iza ngejubane, kwavese kwakhona ovese avala isicabha, osivala isicabha kube ikhanda ngaphakathi iyavaleleka yawuhafu ngaphakathi. Ngazibona ngikhuleka ke ngayibona isinyamalele, futhi ngangapha manje ngaqhubeka ngalala. Kwathi khona lapho ngabona kuze sidlakela sendoda lamadoda adlala i-wrestling engathi iza kumina, kwavese kwakhona bayixhaka ngapha nangapha beyiphindisele emuva. Ngingazanga nje bazalwane manje kwathi kusa ngabonga uNkulunkulu ukuthi inkosi engathi lo mkhosi uqalwe ngelinye igiya lokunqoba, kwavese kwanqoba ungakaqalwa. Ngavese ngathi ngivuka ngangimbonga nje uNkulunkulu. Ngathi mangabe sekuthi ekseni-ke kwakubanda ngomsombuluko lo, sengavuka abazalwane ngiyagqoka bese ngigqoka elinye ijezi nje encane ngaphansi ngizofaka nejacket. Ngithi leli jezi ngiyakhumbula ukuthi engathi lalikade lishiwo umngane wami, kodwa ngingesinasi isiqiniseko 10 years ago alibeka lapha kumina. Ngithi mangithi ngisafasa linenkinga obhala ngaphambili, ngithi ngiyalifasa nje bese ngizwa izwi kampostoli akhuluma kakhulu athi uyalazi leli jezi ukuthi lafika kanjani la kuwe. Ngithi bese ngithi ngisangathi ngisanakho ukuthi ngicabanga ukuphendula, bese ethenga leli jezi labeka umngane wakho amusha igama lakhe ukuthi ezotshala intupheko la kwena. Bese ngilikhumule nje ngokusho ngibhekile angikhuphi bazalwane, ngiyagqoka ngilungiselela emsebenzini. Ngivese ngilikhumule ngokusheshsha bese ngililahle phansi, bese ngiyasho ngiyitsheleke enhlizweni ukuthi ngizothi mangibuya emsebenzini bese ngenza njengokusho ubaba siyalela ukushisa, bese ngiyalishisa ukuze ngingasabi biko. Bese bazalwane ngiyahamba ke kade kungakasi ukuthi ingakho bengifuna ukubhala ngoba ngifisa ukuletha lobufakazi njengoba uNkulunkulu enza kulo mkhosi ayengiyalele wona. Kungakasi bese ngawo lo msombuluko bese ngiba nali ekugcineni, ngasekugcineni nje iphupho sekuzosa iphupho lapho ngabona khona ngiphupha ngidla bazalwane, ngiphuziswa ngiphuza netiye. Ngase sengiphatheka kabi, ngase sengivuka sengikhuleka ubaba khona ke emkhosini engake nganawo. Wake wangithumelela umkhuleko ke wokuphupha amaphupha amabi. Ngase sengivula wona ke ngakhuleka nami ngalalela wona, ngase sengiyavuka ke. So ke sengihambile ke bese ngiyabuya ke bazalwane, kuthi ke ntambama sengiayinela ingubo engizoyigqoka emsebenzini ngakusasa. Ngithi ngisayayina nje le ngubo nanti izwi livese lithi izwi engani le ngubo wayithenga ku-Devil Worship. Hawu ngithi bese ke kuba khona ukukhumbula ngoba khona umama owake ngambona nje osonto okhonze eChristian Center owayengikhulekisa naye owasho ukuthi lo mzalwane wavese wazongenza umlungu ukufika endaweni empokwakha, wavese wathi umngane wami uyangithanda kanti udayisa nengubo engidayisela lezi ngubo, nginengubo nje zakhe eziwu2 nezikhwama eziwu2 nejacket. Kusho ukuthi nje wayekulethe impela kukuningi ukhona. So ke bese ngiyakhumbula ukuthi ngosuku lokuqala nje ngithi ngiyigqoka le ngubo, ngathi ngiyigqoka ngavese ngawukeka la kwi-hook yesicaba yakephuka la ka left. Kodwa kusho ukuthi ke uma spiritually blind awukwazi ukubona ukuthi kwenziwa yini lokho.
ngase sengiyayithunga ngoba ngithanda phela isayintsha ngisayigqoka kanye ngayithunga bazalwane la ngaqhubeka ngayigqoka nalena enye yesibili futhi ngayigqoka kanye nayo futhi ngawukeka kanjalo lapho-ke ngaze ngalimala ngisho nami nginomaka nje lawo okwebheka ukuthi hey ngakwebheka futhi uNkulunkulu wayezama ukukhuluma nami ngenxa yalolu donga umpostoli ayekhulume ngalo lwezono ukuthi uthola ukuthi uNkulunkulu wayekhuluma nalokho wayezenze u-action ngenxa yokuthi asizwa ngeba udonga lukhona la lwezono lwenza ukuthi uNkulunkulu singakwazi ukumuzwa naye futhi angakwazi ukusizwa ngase sengivese ngikhumbula nje izwi elikuJobe 33 laphana verse ngicabanga 14 and 15 lapha athi uNkulunkulu mina ngiyakhuluma nomuntu kanye noma kabili kodwa Nkosi yami nginofakazi ongaka ngiseza manje ngiyacela ngixolela mhlawumbe upostoli ngicela ngixolele nani bazalwane ngixolela abana ngiyacela nje ukuthula kuphelele ngiyacela uqondise ohlelo ungadinwa abantu abazalwane bengivumela kodwa Siyabonga. amen ngiyabonga bese okay uJobe bengikhuluma ngencwadi kaJobe bengikhumbule yena uJobe 33 verse 14 and 15 lapha athi uNkulunkulu uyakhuluma kanye yebo nakabili umuntu anganaki ekhuluma ngamaphupho nangembono mina wayezenze nokwenza ukuze lokhu ngikubone kodwa ngangakuboni so bese ke ngase sengiyahamba ke bazi ngase sengiyalala ke bazalwane ebusuku futhi ngiphungi bese ngibona ngiphuphe idemon futhi bese ngiyakhala uNkulunkulu ngithi Nkosi yindaba ngilokhu ngihlaselwa amademon kwenze njani ngavese nje ngathi ngisaguqile ngisamkhuleka ngavezela benginezinyo la nje banibona le gebhu leli lokhethe ngangifaka izinyo lokhethe ngavese nje waluleka lalide laze laglitha lathi ukuthi yileli zinyo ofakile lamademon angena ngaleli zinyo ulwesibili manje bazalwane bese ngiyahamba emsebenzini la ngikhona iklinikhi likhona la ngaphakathi kunodokotela ofika ngolwesibili ezokhipha amazinyo bese ngiyakena ngithi ngizocela ukhipha izinyo athi udokotela leli lokhethe athi udokotela cha ngikhiphi ngicela ku private doctor ngihambe bazalwane ngiyasheshisa ngiyehambe bese ngiphindele emsebenzini ngisebenze bese kuthi ngo2 ngicela emsebenzini ngoba angihlalisekile manje sekuyinsuku embili landelana ngihlaselwa amademon ngenxa yento eyenziwa yimina bese sengiyahamba ke bazalwane ngiye eStenga ngifike ngiphume kudokotela lokuqala bese athi 800 nemali ngiya nje nginemali encane kakhulu bazalwane kodwa nizoyibona ukuthi ingakanani egcineni sengithola udokotela owayithola engakwazi ukuthi angisize bese kuthiwe u800 ngibona ukuthi anginayo leyo mali ngiqhubeke ngiyobheka omunye bese kuthiwa nje ukubheka nje leli zinyo lime kanjani iconsultation 500 bese ukulikhipha u800 ngiphume lapho ngangigqoke ophaqe kodwa bavese bangisinda kwangathi ngazi ngigqoke ini ihandbag kwakungathi isakala semende ngoba angisazi ngiyabona ukuthi kuya kunyukela kunoma kwehle kule mali engiphethe ngifike emotweni ngivala imoto bese ngiyakhuleka uNkulunkulu ngithi Nkosi ngiyazi ukuthi ngenza isono kuwe lokufaka lezi zinyo ngicela ungisize kodwa wenze ngithola udokotela ozoba ile mali engiphethe ngoba angiyithandi lento yokulokhu ngihlaselwa amademoni ngenxa yento engayenza ngicela ukuthi ungisize ungenelele ngomusa wakho ngihambe bazalwane ngifike ngiye kodokotela bese ngishiye ngishisa isikhwama ngibotha asikho nesidingo sokuphatha lesikhwama ngoba angazi nakhona kuzoshiya imali enkulu ngifike ke bese ngicela ukhipha izinyo bese bebuza ukuthi ngizofaka elinye ngithi cha bese bethi ngizokwenza njani ngoba izinyo kusuke lifishane ngathi lilungile bathi sensitive ngathi lilungile base ngibuza ukuthi imalini base bethi 350 bazalwane ngangiphethe lo 350 ephaketheni manje njengoba kwakushiya imali enkulu ngangibuka nje ukuthi ngizophuma ngaliphiphile base bethi udokotela akekho ke ngase ngithi ngicela ukumlinda ngoba ngangingathanda ukugoduka ngilifakile ngase sengigcina kudokotela engikhiphileke bazalwane ngikuwo lo mkhosi weviki elilodwa bazalwane lokufakaza lo mkhosi engifakwe uNkulunkulu weviki elilodwa bese kuthi ke ngabazalwane ngokulandelayo uNkulunkulu kodwa wangenzela izinto eziningi bazalwane bekuyiloko ufakazi nje nokuthi waphinda ngathi ngathi kwasingiwa kwakubanda ngithi ngigqoka amapijama afudumalayo ngithi ngiyagqoka sengithi sengizolala bese wathi nje lathi izwi uzothandaza kanjani nalelo bhulukwe bazalwane ngase ngithi kwathi angithi get behind me Satan kodwa ngobe ngabona ukuthi kushuthi ngempela ngase ngiyaliphumula kanti umpostoli uzophinda enkonzeni akhuluma ngayo ya5 yale kaJuly ayisendile akhulume ngawo lamapijama ngibona ukuthi kuconfirm ukuthi ngempela uNkulunkulu kwakuNkulunkulu impela akalifunde ipijama ngaliphumula ke ngagqoka ngokufanelekile ngase sengiyalala bazalwane kona kuningi kakhulu kodwa nje impela bazalwane ngizophakamisa nje ukuthi uNkulunkulu ngempela ukuvuma izono ngoba ngase sengitholile idethi kumpostoli ngayibhala phansi izono udonga lasuka bazalwane singagcini ngokuqhuma nje mangabe silalela intshumayelo sokuthi
Asithi siqume ngathi siphethwe amazinyo siwakhipha amazinyo bese siyasho ukuthi inkosi impela sicela ukwenza njengokusho kwakho njengokwethu lapho uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Ngiyathokoza. Ngibingelele babapostoli. Ngibingelele babapostoli, ngibingelele abefundisi bonke, omama bonke, nabantwana abancane abakhona abaphakathi kwethu. Ngiyaqhubeka ngendlela yesimanga. Ngumama uMagomede usuke eThekwini, mama ubusiwe Magomede, ubaba ungibiza kanjani? Ngibonga kakhulu baba ukuthi angithumelele i-invite ukuthi ngize la ngizombona nomama. Kakhulukazi senginqumile enhlizweni yami baba njengoba sasixoxa sengiwasentabeni. Bese kusele nje ukuthi ngizonibona ngihamba nendodakazi yami naye ufuna ukubona ukuthi hamba kanjani kodwa naye ukhona ekhaya lethu. Ayisukume sibona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyababaza sengizoba mfishane nje ngenxa yesikhathi. Ngibabaza umusa kaNkulunkulu ukuthi sengihambe indlela ende. Ngaze ngamdala ngangaka. Ngithi ngiyakholwa kanti angaqala. Ngibonga ukuba sekhayeni lezwi. Usuku nosuku sesaba nama-notebook bayikhuluma ubaba kuvuka. Kuvuka Nkosi yami, ngisho ubufakazi bazalwane okukhulunywa lapho. Kuvuka ukuthi leya nto bhale kade ngisanda kuvuma izono kodwa sengibonile sengizophinda ngicele olunye usuku. Ngoba usuku nosuku uNkulunkulu ushilo athi ngimthandayo ngiyamsola. Ngivane ngisho njalo ukuthi Nkosi yami. Ngiyabonga abazalwane, ngijabule kakhulu. Ngijabule enhlizweni yami. Nginjengengane encane. Manje kusele yikho lokuthi eThekwini asikayitholi i-branch kodwa-ke ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu uzongisiza ngizolo ngihamba mhlawumbe nala ekhaya ngoba sengifikile once a month mhlawumbe ngizonibona ekhaya entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa ngumntwana wakhona. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Angeke ngisahlabelele zamanje ngesikhathi bekhona umhlabelo ovulise la ukuthi impela uJesu akukhange kakulungise. Amen. Ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli nabazalwane bonke egameni likaJesu. Amen. Bangcwele umhlabelo ukuthi uJesu akukho uJesu angakakulungise. Yebo ngiyazi. Bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu. Ngisho igama lami ngumama uMangcobo nguThembelihle Ngcobo Everelem eWaterloo. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyambonga ubaba uNkulunkulu ngomzalwane wangifaka ekhaya lethu. Impela uJesu akukhange kakulungise. Ngimbonile sengisekhaya lezwi uJesu elungisa impilo yakwami. Amen. Kuningi okulungile engikubone inkosi ikulungisa nje. Ngeyintshumayelo esiyithola kubaba umpostoli nakumama umpostoli kuningi uNkulunkulu. Okunye enye into ngiyibuke ngisayibuka nje ukuthi inkosi yami lesi stokfele engisidlalayo usibanibani uthi useyokwenza u1 no2 no3 kusho ukuthi ngiyamsiza. Avele umama umpostoli ahlale kuyona leyo. Kanti sekuyiyona inyanga yokugcina ngingokugcina ngathi hayi sengifumile bangani bami ngeke angisalungele ukungena lapho mina manje angisaqhubeki. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Inhliziyo yami igcwele ukuchichima ukujabula ngokuba sekhaya lezwi. Hayibo khona ipage elivulekayo. Imibuzo eyayikhona engqondweni yami mayelana nokukholwa ukuthi kwenziwa yini ukuthi kube nje ngiyaphenduleka usuku nosuku. Ngiyamfisa ukuthi ubaba uNkulunkulu asibambe isandla sami
unyawo lami luze lungasheleli nangolulodwa usuku ngiqhubeke ngimkhonze uNkulunkulu kukhiphe kuphume konke ngisalindile bazalwane ngisalindile nami usuku lwami okusho ukuthi kwathi usuku lwami lwavele langidlula langiphamba ngabona ngathi hayi Nkosi ibonile ukuthi Inkosi khona okuningi kusafanele ngilunge ukubhala ngoba kulokhu kuvuka nje ukuthi nalokhu ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu siyabonga kakhulu ukuhanjelwa endaweni yaseOThongathi ngoba evele bemkuseduze noThongathi siyabonga kakhulu. Amen. Jesu angeke ulungise ebongiyazi bazalwane Jesu angeke ulungise bangcwele siyambonga kakhulu kuNkulunkulu ngobufakazi. Indaba yobufakazi bangcwele iyalidinga ithuba ukuthi lona ithuba esinganalo kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi ngekhaya lezwi ubaba lokho esifakela nje soqhubeka lokho sifaka uNkulunkulu lokho asenzela khona. Ngiyangithanda malokhu nithi ikhaya lezwi nithi umkhosi ngoba ongayazi lo ndaba fanele alilandela azozizwa kahle lezo zindaba. Haleluya bangcwele. Ngiyacela nje siye emnikelweni ngokusheshsha ngoba isesihambile kakhulu isikhathi. Okubi uyoba yilo